Kukasele umlisa kulesikole wahlasela unogada waphinde walimaza ke amalungu omphakathi kanye nothisha. Konke lokhu kwenzeka phambi kwezingane zesikole. Emuva kwesikhashana kuzokale seqhuma isibhamu. Abazali bathi bakhathazekile ngesimo sokuphepha kwabantwana. Sibhlungu kakhulu into eyenzekele esikoleni, si-traumatize sonke, even iy'ngane befuna kuthiwa azivukanga zize lesikoleni. Lo mlisa uboshiwe wabe esephuthumiswa esibhedlela. Ibhodi elengamele ukusebenza kwesikole nezinyunyane bazokalise ukuthi kuthathwe ezinye izinyathelo ukuqinisa ezokuphepha kulesikole. Lesikhalazo sesike sasifaka ngeemoto ezima phambi kwesikole ezikhandelwa phambi kwesikole. Safety and security has to be paramount in every single school. The department at the end of the day has to employ more security. Umnyango wezemfundo esifundazweni usicekile lesigameko. Into ye-safety yekole akusiyona indaba yomnyango kuphela, into yonke umuntu okhona emphakathini. Imbangela yelokuhlasela ayikaziwa. Isiphathimandla zomnyango wezemfundo zithi bazokuthola ukwelulekwa ngokwengqondo abafundi kanye nothisha abathintekile kulesigameko. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC, eMgungundlovu.